Alright, sibonga kakhulu ke lapha kuyena uKilebogile imizuzu njengamanje is2 emva kwehora lesihlanu. Yabona ke nje kuyona ke lapha the drive episode. Sigijima ku fast lane ke manje ihora lokugcina madoda evikini iyozibuye ke lapha ngomsombuluko futhi ake sigijime ke manje ku fast lane ngikuthathe ke nginikeze izinto ezimnandi. Shey impempe amapiano mix ephetheke lapha DJ Mavuthela kuzothi ke lapha ngo 5:30 sobe sinawo ke amapiano mix sobe swaphakelwa lapha ubani basho Nick the DJ. It's a house mix. Nick the DJ kanti ke ngenza kwethu nikhumbule ke ukuthi interview bemele sibe nayo ke namhlanje ngobuhibo obuthile le ka 10:05 angesaba nayo ngenxa yenkinga ethile kodwa soqhubeka sikutshele ukuthi yini esiyenzayo kodwa manje into esiyenzayo ake sigijime ku fast lane TFM 96.2 so on.